man. Kumayep. Ishangazi funa kamzokubonakala khona la. Ngomhla 6 April. Akusiwona ngamanga iqiniso bakithi Mother of All Maskandi Festival. Into esishilo ukuthi isifiso sethu ukuthi sishintshe impilo zabaculi. Siyazi ukuthi ukushintsha impilo yomuntu noma impilo zabantu abaningi kangaka kuyinto ehamba ibanga elide. Kodwa sithi thina usuku nosuku noma umcimbi nomcimbi wonyaka nonyaka ukhona umculo yedwa ozokhomba ukuthi mina ngonyaka othile le Mother of All ngatholakala ikhwantama. Kubuye kumuntu ukuthi usebenzisa kanjani le khwantama. Kodwa thina sifunayo ukuthi umfundi noma bethiwa uqashiwe noma akaqashwa noma akho mali engenile ngaleyo nyanga kodwa ikhwantama lona lingenisa imali kulale kudliwe kuthi noma kufika iy'nsuku zokugcina edlule emhlabeni kube khona ukusalela iy'ngane zakhe kube khona azokukhomba ethi nakhu engakuthola mina nge-Mother of All Maskandi Festival. Sithi-ke ke 6 April bakwethu wonke umuntu akezelebrekiwe le khwantama la kuzobe kunenamba plate ebhalwe igama lomculi owinile la makuwena uzemjola ke bakubhala uzemjola lana. So wonke umculi ozobe ewinile uzobe ebhalwe la bese liyabrand shuthi selikhona njengamanje into elilindile nje ivoti ukuthi lo ozohamba phambili uzolithola leli khwantama. Sithi nje siyi-Mother of All. Hayi umcimbi usufikile nina thengana amathikithi nawo ukhiya inkinga yamina ngishayela i-automatic nami ngiyalivula ngiliphulele angikwazi ukuvula ikhwantama Mashimane bapha bebhodloza ayimali khona balani sifuna ikhwantama ngokusemthethweni akwazi nokushayela sekuphethe ikhini inkinga wena driving kulidwanga ozangapha iphi ingoma kodwa ingoma ubulade shayingoma 2 1 igama ukuthi libhale ukuthi elingabani. Siyabonga. Ngempela siyaqinisekisa ukuthi sekunjengamagama enkehli nangempela nakanjani into esasikhulume ngayo nansi isifikile Mother of All Maskandi Festival. Sishilo sathi likhona ikhwantama zikamile nakanjani mthandi nomlaleli nomlandeli umculo wesintu ivoti lakho uzolibona ukuthi lenzeni. Nawo umshini usufikile uzoya kulowo nina bathandi nabalandeli umculo maskandi enizowena imlayishela amavoti amaningi. Qhubekani nivote kuyavala uvota ngomhla ka-29 ukuvota kukawonke njengoba bese ngishilo kwi-media briefing ukuthi kuyavalwa ngempela. Phuthumisa ukuthi iqhawe lakho lo mshini lo ubhalwe ngegama lalo. Mother of All Maskandi Festival nanti iqiniso lethu.
Asikazi-ke siyafisa ukwazi ukuthi liyaphi ngoba umzimkhulu uthi uyalifuna leli khwantamu. E-Eastern Cape bathi balifuna leli khwantamu kodwa abantu bona balikhomba ophongolo. Angazi noma liyodlula lempangeni. Asazi lizodlula lempangeni noma bazolithatha liyowela umkhomazi ogcwala ngomoya. Silibonile thina nani? Siyabonga. Ufana nomuntu Yilo leli khwantamu ebelithulwa elivotelwayo elibhekwe ngabovu kumculo kaMaskandi obesazihola phambili uGatsheni. Nawe ungaqhubeka uvotela umculo omthandayo. Kusewumncintiswano usaqhubeka. Izoba ngomhla ka-6 ku-April lo mcimbi.